Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Owayengumsakazi oKhosi FM ungizwe emculo lapha nawe ingane zakwethu. Usegxeke kakhulu i-team lapha yobumbano lapho khona okuhlangane khona abaculi bakaMaskandi ukuthi sebabize noGatsheni ke lapha nawe ingane zakwethu bazomthelela ngokuphupha ke lapha nawe ingane zakwethu. Thina ngalokhu makhulu ake sikulandele ichunu ulizwe ukuthi belithini ke laphana ngenkathi litalabha i-team yobumbano loMaskandi. Hayi ngiyavuma sibunofayi ngiyahlangana. Hayi ngiyahlangana shebayi ngiyahlangana. Iviki neviki. Khona abantu oMaskandi sebaqinya manishuthe i-group photo like this. Ngiyuphinde babona lokho ngisho emphakathini. Abona ngisho abaqualify ngisho bamakhetha ngomanje. Baqualify ukuba izihlwele. Ngithatha lesalawaza sophongolo manje nesincikisa lapha yabona nje ba sesithuze kanjoko nje sikupheleleke ngoGatsheni. Uzomsulela ngomjuluko lapha ukuphupha Usho kanjalo ke laphana ungizwe wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ngiyacela ukuthi uma umusha wenze okulungile ucindezele subscribe ucindezele bell ukuze uzothola njalo ama notification uma siposta ivideo entsha. Si channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Ube ngamehlo